Sengihlele umhlangano phakathi kukaNgqongqoshe noSibiya ukuthi baqhamuke nekhambi lokuxazulula le nkinga. Lawa amazwi kaBrown Mkhuthi etshela umnumzane uVusumuzi Kurt Madlala. Ubani uSibiya? uSibiya uMr Shadrack Sibiya okade usekela commissioner wezwelonke. Bese kuthi lo omunye uminister obekade uminister wamaphoyisa umnumzane uSenzo Mchunu. Ubani uBrown Mkhuthi? Lo okwazi ukuhlela umhlangano wabantu abakhulu kangaka. Ubani yena? Sanibonani. Hlokohlela lo khuluma naye. Ngiyacela nilandele nali page ngoba sithembisene ukuthi sizoloke siyiveza lezi ndaba kancane kancane. And inhloso ukuthi sibumbe ipage lalapha ku-YouTube eselikhona ke nali ngaphansi libhaliwe ukuthi Star Media World. Ngiyacela ukuthi nihambe no-subscribe khona ila sizobe sesingena khona ngokwama details. Ama-details ethu mahle ngoba ahamba ngesizulu. Siyazi ukuthi abaningi abantu iyabageja lezi ndaba bayayifuna incamciso ethe ukuthi ibe xaxa. Siyabonga ke kulabo abasupportile kakhulu ezinye zezincaciso kade sidlula kuzona. Brown Mkhuthi. Ubani uBrown Mkhuthi? Brown Mkhuthi uwaziwa njengendoda ekuthiwa uMr Fixer. Nobubona nje eqeda ukufixa le nkulumo engiqeda kuyisho. La wayefixa elungisa isimo esibhekene nomuntu azwana naye okuKurt Madlala. La kukwenzeka lento le emva kokuthi kade kugasele amaphoyisa emzini kaKurt Madlala ngoDisemba ka-2024. Ekupheleni kwawo ila ekhuluma khona noKurt ukuthi amaphoyisa ayigaselile kwakuyilolu phiko lebizwa ngokuthiwa i-Political Killing Task Team eyayifikile ke izobopha. Yakwenza lokho kanye kanye ngosuku olulodwa eyayibopha khona uVusi Kurt Madlala kanye noMlifu kaTito Mlifu. Yafika kanye kanye emzini wabo. Now ibukeka njenge-threat ekuhlaleni nasekuphileni kwalamadoda amabili. Now uyangenelela kuBrown Mkhuthi uthi mina ngizoyihlakaza lento ngiyiqede. Iloko kwalidela ekutheni lolu phiko luqedwe luvalwe ukusebenza kwalo. Siyabona ukuthi yaba khona incwadi ebhalwayo engathi iqhamuka kusekela commissioner. Empeleni kuyavela ukuthi yabhalwa uyena Mr Mkhuthi lo. Bani uMr Mkhuthi? Mr Mkhuthi uyindoda engazeki kahle. Akazeki kahle lapho. uMr Mkhuthi uyindoda engaqondakali nengazeki kahle. Akekho onolwazi olugcwele ngayo. Ngaphandle ukuthi icomrade leli lisuka eMafikeng eNorth West ishabasheka elishoyo nalo ukuthi liyicomrade le-ANC in good standing okusho ukuthi umuntu omdala lapha kwe-ANC. Kuyavela ukuthi unabo ubudlelwane obuhle nomnumzane uSenzo Mchunu. Comrade Senzo Mchunu we-ANC lo osamisiwe njengamanje emaphoyiseni ukuba uminister noma ungqongqoshe wamaphoyisa. Unabo ubudlelwane ngoba ngo-2017 salikhumbula uhlelo ukhetho elalingaphakathi enhlanganweni kaKhongolose elalishubile ila kwaphuma khona uMsholozi la ngo-2017. Sakhumbula ukuthi kunamadokodo aze afihlwa ayengene lapho ngo-2017 lawa aziwa ngokuthiwa i-CR17. Naye-ke uyathinteka uBrown Mkhuthi ukuthi wayengomunye wabantu ababesekela uCyril Ramaphosa owayelida iprovince yase-North West. Uyaphika ukuthi naye wakwafanda laphana ku-CR17. Kodwa uyakuvuma ukuthi babe yingxenye enkulu yokuhlala ukuthi umnumzane Cyril Ramaphosa abe yi-president yangaleso sikhathi. Kodwa-ke okunye ayikwenza waye u-brand manager noma waye umuntu owayibranda naye inkokheli uSenzo Mchunu. Sakhumbula ukuthi uSenzo Mchunu wayebanga isikhundla sokuba unobhala esibanga nofikile esagcina engasitholanga. Umuntu owayekhona
ewayilekelela ukuthi athole leso sikhundla as ubranding yakhe kwakuyena uBrown Mokgotsi. Brown Mokgotsi usuka kude noSenzo Mchunu, kodwa-ke ufike kuxake ukuthi phakathi nendawo mayisebuzwa umnumzane Senzo Mchunu ukuthi ubani uBrown Mokgotsi, uthi hayi angimazi lowo muntu, umphika ephalamende. Kodwa kwiqiqi kungakapheli nje isikhathi eside usethi hayi ngiyamkhumbula lowo muntu, nje ucomrade engimaziyo, umkhumbula njengomuntu nje yabona ongathi uqhelile kuyena. But uBrown Mokgotsi uyaziwa ngoba uyakwazi ukulawula abantu abasemandleni engelutho. Ukushilo-ke umnumzane uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi uBrown Mokgotsi ubemkhombisa amadocument angafanele ngabe asesandleni sakhe njengomuntu ongeleyona kuqala iphoyisa ongafanele asondele emaphoyiseni, kodwa uBrown Mokgotsi yena ubewaphethe lamadocument. Ungazi ukuthi wathola kanjani. Siyambona-ke lapha arrange umhlangano yokuthi kuhlangane lezi insizwa ezimbili enhloso yokuthi ziqede ngalolu phiko lolu. Ikona-ke kwalidela ekutheni kubuyiswa wonke lamadokodo akade ewu-121 abuyiselwe ehhovisi likasekela commissioner. Leyo directive lawo mandla noma leyo nto yavela kuyena uBrown Mokgotsi. Brown Mokgotsi waziwa njengo-businessman lapha eMafikeng, une-restaurant ne-buckle store, but ngaphezu kwalokho unenkampani yama-security esebenza kakhulu KZN, eMpumalanga, kanjalo futhi nase-North West nase-Gauteng. Brown Mokgotsi-ke uzogibela ebhokisini. Mhlambe-ke ila sizocacelwa as iSouth Africa ukuthi ngempela ubani lo Brown Mokgotsi onengalo ende kangaka, okwazi ukuhlela yonke izinto lezi nabantu abakhulu. Kodwa esingakusho uBrown Mokgotsi uyisizathu sokuthi umnumzane Senzo Moyiwe, ngixolise, umnumzane Senzo Mchunu azithole esehlezi ekhaya engenawo umsebenzi. Ukungenelela kaBrown Mokgotsi futhi again.